Kuyisibusiso ukungena emshadweni. Kuyisibusiso ukuthandwa. Abanye abantu bazothola ukuthi bazothi hayi akusisibusiso. No, it's a blessing to get married. Kuyisibusiso. Why ngithi kuyisibusiso? Because uthando lulodwa ukuze wena uthande kuhamba nezibusiso. Angazi nangabe uyangizwa. You can be the perfect wife, you can be the perfect person, you can be the perfect person empilweni, but ungalitholi uthando. Kubangwa yini? It's not like you're not perfect enough, but lesibusiso sothando asikakafiki empilweni yakho. You understand? Leso sibusiso esihamba nothando ukuthi size kuwena asikakafiki empilweni yakho. So people must stop acting as if marriage is a curse, or abantu masithi thina sibusisekile bazothi no, asikele ukwenza ngathi umshado yini. Cha, umshado kuyisibusiso ngoba akusiwonke umuntu oshadayo into engatholwa noma ubani. Cha, impela kuyisibusiso. Kuyisibusiso ukuthi ube umuntu onamadlozi ngoba ayitholwa yinoma ubani. Kuyisibusiso ukuthi uthandwe abantu bakini ngoba ayenzeki kunoma ubani futhi ayenzeki kuwonke umuntu. Kuyisibusiso ukuthi amadlozi akho asaqhumana nawe ngoba kunamadlozi aflathela abanye abantu angababheki. Kuyisibusiso ukuthi abantu bakuthande ebangasekho ebakini, which is amadlozi akho, ngoba amanye amadlozi athulile abantu bashisa impepho emsamo abasabeli. Abanye abantu babhizi benza imisebenzi kepha akuhlangana amadlozi awaphendula. Manje kuyisibusiso ukuthi wena uhleli uyedwa nje idlozi kanye neumvele inxaki bayakuthanda. Kuyisibusiso. Cha, bese kuba nabantu abangazwisisi ukuthi yingani ngithi kuyisibusiso. Kuyisibusiso ukuthi ube nomzali akuthande. Ngoba kunabazali abashiya abantwana ema-toilet. Kunabazali abayenza ama-abortion umntwana sekana 9 months. Anginankinga nabantu abenza abortion, angikho kuleyo nkinga. Kodwa ngithi umntwana sekana 9 months. Kuyisibusiso ukuthandwa, akusiyimust ukuthandwa. Ngizwe kahle. Our problem is we are expecting to be loved outside and forget ukuthi the only important love that you can get empilweni is uthando olubuya kuwe. For yourself. So for you to love the next person, it becomes a blessing. That is why it is a blessing to be loved by God. Because I must. You, yeah, ngiyanazi nibhizi uDecember, but asizwaneni. There are people who feel like they're nothing because they're not married. It does not mean just because you are not married, you are not blessed. Yilo kuthi akadibani nenkakakamba Gogo Skhotheni abaphethe idliso yi-serious. Ungizwe kahle. Yilo kuthi no. Uma ngikhuluma ngezidliso ungizwe. Isidliso akusiyona into engeza ngayo emhlabeni. Into engayithola la iphila. Lalela ke isidliso nothando kuhamba kanjani. Uma umonde ngizokhuluma ngami. Umonde the day eza kimi. Weza kimi anganasidliso sami. Yo, I hope kibo umonde babukelanga. Yo, asikisini. But yo malume. Yo malume ngicela uphume. Yo malume nangibaba umncane kamonde ngicela uphume. Oh. But honestly, I'm being serious. Umondo umayeza kumina. Benga uze kumina straight awumonde anganaso isidliso sami. Right? Uma sesidibana ke. Sengibona ukuthi la angifune kuphuma. Ngifune kuhlala. Ngase ngieda ewami amakhathakhatha. Why ngieda makhathakhatha? Hey Gogo, lento lezidliso. No. If when I was phone, it's okay. We understand. Ungajudge mina engisebenzisayo. Don't judge me. Because now ngibonile ukuthi lesidliso mina ngiyasidinga ngoba angifuni ukuphuma kule nqola engikuyo. We understand. So bazobukela le life kibo monde bamthathe bamgabhisa. Uma baqeda kumgabhisa bagada ukuthi angabuyi kimi
athuyeza uzongiqosha endlini or what, because the time abuya sathi uzongiqosha yila ngimphinda khona. You understand? Ngoba idliso zethu azingeni ngani ngendlela efanayo. So the more bamkapisa, the more ngimphinda. The more anga-stress futhi umonde noma ngathi baby ngisayikhaya eNatal, it's okay. Bamkapisa ngiyamphinda. Mamelani futhi asikho isidliso esenza ukuthi umuntu angajoli total. Siyaqindezela nje. Umuntu ozothi he ugogo udlise umonde. Angimdlisanga angangithandi. Ngimdlisa ngithanda ngase ngiyaqindezelela lo thando eze ngalo kumina. You understand? Ngoba angimbizanga ngesidliso ngangamazi. Uyizele ngase ngiya-eda, ngase ngifaka istamp. Isidliso siyistamp. Kwabona mobrayinyama. Ubrayinyama ubwasimlilo ngafaka ngeblitz lento emhlophe. Masofaka iblitz kuyavutha, uyavutha umlilo. Fana nesidliso sami ke. Lesi engisinikeza umonde. So abantu abayekela ukujaja izinto esizenzayo. Ngiunderstand andakiwe manje la nikhona ni happy you festive, but ngicela ningene ngalento enyakeni omusha esinganako sikulanda ngomuthi. Umuthi was created to heal and also to give us things that we don't have. We are tired of not getting what we want, but our ancestors left everything that we can have. Angisho abantu bathi uthando liyaphela endleleni. Uma uthando lamonde shange wase Harris Smith Harris Champ liphela. Ngiyalivuselela. Ngilo ngiyavuselela. Ufuna ngephi ngihambe ngiphume ku relationship ngiphume emshadweni wami ngephi uma ngiphuma ngephi angifuna ekuqalela phansi ngifuna yena lo. So ngenze njani? Ngizo-eda. Uma ngiceda ku-eda leso sidliso sami leso masisebenzile i-blessing because amandla senze njani angilekelelile wangiphendula. Anyeke siloku sibukile sibona imishado yethu ichitheka siloku sidivorce senzeni. And it's fine naye makangidlisile. It's okay ukuthi ama couple adlisane. Angithi vele kuneyidliso lesi ezi wrong khona ezi right nibobuza. Umuntu akusisiyoyo uyambona kasisiyoyo for sure uyanitshela saza ngeni lapho mina, but mina ngithandana naye sinento zethu esizilwelayo, sinento zethu esizilungisayo siyaphambili ma angiphumi akaphumi. Angimazi ukuthi uzobukela le life na, but angiphumi akaphumi. La khona mangabubukela uzofuna ukugaba ngizomuphinda makaqala athi ngiyamphinda. So I don't want to, it's the life was not about Isliso, but I was just enlightening you guys about the word love, you know, and everyone is expecting to be loved accordingly, and what might not work for you might work for the next person. Another thing what I want to say is it happens that our partners cheat, ne? And then when your partner cheats, asithi umuntu wakho achithe nogogo Skhotheni. Ugogo Skhotheni amsebenzisele izidliso. Usazomthola na umuntu wakho bese uzobhiza uthi yo we've been through a lot. This guy does not understand. He forgets where we come from. I was with him through thick and thin. We understand. Ukaya kazenzisi ucontrola ile nto engizobe ngimnike yona. So we need to be safe as women and men. Amadoda ayazi angafundi nje ngikhuluma into ezinye. They know, they protect their houses, and I'm also doing the same. Ngakho umuzi wami ukuthi umuzi wami ngiwakha kanjani awungenwe nalapha. Imizi eminingi imile abazali bethu kube balisitshela iqiniso bebazositshela kahle ukuthi
imizi yabo yama kanjani mandulo. So Skhotheni bakashaya ngebhathi nabona si happy konke bengikuyenza bengimisa umuzi wakami. Umile manje umuzi wakami sisazoqhubeka siyaphambili. Asipheli lesi asidingi nokuthi ngisivuselele. Nedwagaba yila ngizoyenza njani ngizomphinda khona. Ngizobona ukuthi lo ngathi sekenze njani sekagabhile ngimphinde. But I don't think ibomonde nabo bangamgabhisa cause bayabona ukuthi lento esiyakhayo is strong. Kushuthi ngenze njani ngiphumile ngayoqinisa umuzi wami. Aseke legama lithi esidliso ngoba ngasithusa abantu asithini qinisa. Yabo? Safety come first. So asithini yini lento uqinisa umuzi wami. So asithini siyaqinisa asiyekeleni lento esidliso asithini siqinisa nani madoda nabona kuyanyiwa bathatha abantu benu babamikise konke abanishiya nina namapholo baya le kunamaFerrari kunamaLamborghini bayakunikhohlwa. Bambani labafazi babambe kahle ngendlela eright umuthi asibulali la siyakha. Into esebenzisa umuthi umwakha isebenzisa. Uyangizwa into esebenziswa efuna umuthi bese uyothola ukuthi wakhe isebenzisa. Madoda yenza njalo. Qinisani labafazi. Umfazi uyaqiniswa esikhathini samanje akudlalwa. Abo baba bethu bebabaqinisa abomama bethu. Ucabanga ukuthi wena umama wakho bekangaaccept ukuthi ubaba wakho practice next door, ubaba wakho practice umntana bani. Umama wakho sola ukuthi hayi kuzolunga kuyafihlwa kuyathulwa. Cha. Ayihambi kanjalo. Ayisebenzi nje kanjalo. It's because ubaba wakho uyazi ukuthi wenze njani uqinisa umuzi wakhe. So abakhona ukunitshela nina manje ngoba yonke into jikijiki Facebook yonke into my dad said I must listen my wife yonke into that's why bangakhona ukunitshela sina imfihlo iyouth yamanje. So yenzani njani hlalani phansi nathi sinichazele kahle ukuthi umfazi wenziwa njani uyaboshwa. Uyambopha umfazi nami vele ngiyasola umonde ngathi umqedile cause no hi uyangihlula nje mangibona enye indoda ngiyagapha. But anyway guys, honestly abafazi bayaqiniswa papa man nani madoda qinisana abafazi beniqinisana imizi yenu nabafazi enzani kanjalo. Some couples who are married they even prefer coming to isangoma boyi-2 badlisane. How beautiful is that? But that's beautiful. Yo bekumonde lo fona icabangani mhlawumbe ubukele. Bye guys. Bye bye. Amen.